Balandeli be-Kaizer Chiefs sanamukela ku-True News Sport. Bafowethu siyamukele nabalandeli be-Orlando Pirates. Bafowethu kusasa ezi-Kaizer Chiefs sine-game bafethu enkulu kakhulu, igame ezoshepa i-country. Akuyona igame encane kakhulu bafethu, and kuningi okuyofundwa lapha kuleya game bafethu. Akuyona nje igame enormally, but it's a biggest game, igame enkulu kakhulu ephezulu, eseqopheleni eliphezulu kakhulu bafethu. So siyacela kakhulu bafethu sihambe sosigcwalisa istadium, noma siyazi ukuthi bafethu sasenenkinga lapha kwa-Kaizer Chiefs, kodwa masingabonisi omakhelwane ukuthi sinayo inkinga, asambeni siyisupport i-team yethu bafethu. Njengoba sibona umdlali bafethu odlale kahle kakhulu uChislett, asazi ukuthi uzobe khona kusasa noma ngeke bamselect esquadini, kodwa mina bengingathanda kakhulu ukuthi abe khona. Bengingathanda futhi ukuthi ngibona abadlali abafana no-goalkeeper vele sina uPeterson. Bengingathanda ukuthi lapha ku-left back mangabe uMiguel ubuyile back, sithathe uMakhatha azosibambela i-left back, sithathe uMiguel adlale i-center back, i-left center back, and then uKwinika siyamazi lapha ku-right center back. Igame yakusasa bengingathanda ukuthi kube nomuntu ofana no Solomons, because une-speed, uyakwazi ukuthi abantu abafana nabo Muremi kanjena uyakwazi ukuncintisana nabo egijimeni. Bese i-center midfielder yethu mangabe umthetho awukhona bafethu, engathi bengamfaka umthetho, ngiyamthemba. Akusumuntu ukuthi mhlambe kothatha isikhathi ukuthi ajwayele, ngiyamthemba angene ku-center midfielder lapha. And then kuma-attacking midfielder masingaba no-Chislett noMabuye bafethu kwi-attacking yethu, i-attacking midfielder. And then i-right winger noma bengathi ukuthi nje ukuyididisa kancane babuyise noma uBatman bafethu, akaphumule uLilepo. I know ukuthi uLilepo bazombuyisa, kodwa bengifisa ngathi kungaba noBatman. Bese ku-left winger yethu bafake uVelebhayi, and then si-strike ngayo lento uDa Silva, and then laba abanye ebhentshini noma singaba noMayo, Shabalala, Cross lapha, noShinga, noMonyane, namanye nje amaplayer afana naboMayo kanjena nabo babe khona, noModi, ukwenzela ukuthi ibhentshi lethu libe strong bafethu. Igame yakusasa kumele siwine na kanjani bafethu, ukwenzela ukuthi sizokwazi ukuthi siyithathe from lapho.